Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isgaxa sendaba guys. Ilento esho isolezwe ngobaba Mseleku. Ngicela ngilalele ke ngiyacela. Ngizozama kuba mfishane. Ngo-2019 isolezwe elinomthombo othembekile wabo obatshela indaba zasemzumbe bathi uMangwabe noMseleku uMangwabe kanye noMayeni bashiye uMseleku wasala ekhexile. Isolezwe leli elikhuluma namhlanje ngomthombo wabo othembekile. Kwaze kwaba khona isikhala la uMseleku sephawula khona. Mina sengiyasho ku-2019 siku-2024 uMangwabe noMayeni basekhona noMseleku. Babhala amagama aphelele kaMayeni, babhala noMangwabe impela nje indaba yakho isolezwe nawe ongayifuna lena bayibhale ngo-2019. Umthombo wesolezwe othembekile. Angazi ukuthi-ke umthombo wabo uhlala emzumbe yini. Right. Umqala igumbi lamakhosikazi. Igumbi lamakhosikazi sebebhale ukuthi uMangwabe ushiye uMseleku bakwazi ukuthola uMakhumalo ukuze aphawule. Wathi uMakhumalo bathe beqala ukushutha uMangwabe ubematasa kakhulu wase kusho ukuthi ishow yahamba uzosale sala kanjalo. Ngenxa yokuthi social media yayibhizi ngokuthi hawu uMangwabe shuthi uvalelise ngempela. Ngithi Uthando Nesthembu liphela uMangwabe ehamba. Mase kufika igumbi lamakhosikazi uMangwabe akekho. Isolezwe ke leli. Noma phela bengabafuna ukungibopha kodwa into abayibhala. Bathi uMangwabe uhambile, uMseleku umshiyile. Hey guys, nasekhaya babeyikhona leyo ndaba ngoba ngiyibone kwisolezwe. Sebeyangibuza ukuthi uMangwabe uhamba ngathi uzothi uThando Nesthembu ngeke uzuyiconfirm. Uyolinda kuze kufike enye season. Kuze kwaba la uMseleku noMangwabe bevela ku-TikTok video bendawonye. Kwathi dwe kabanye ngoba basebekhona. Isolezwe likhona nalo naleyo ndaba ukuthi uMangwabe uhambile. Kwaba uMakhumalo ophendulayo ukuthi isizathu sokuthi uMangwabe engabi khona kwigumbi lamakhosikazi uSABC1 ingoba ubematasa baqala ukushutha engekho bavele bamyeka. Wathi uMseleku ucela ukuthi abamaphephandaba laba sebebhalile ukuthi uMangwabe uhambile befike emzumbe bezobona uMangwabe ukuze bekhulume ngento abayibonayo. Usne njengoba nje usne eqale enze le interview naleya podcast esengikhohliwe ya trenda interview yasine yalapha phezulu bathatha indaba bayizwe kwilapha ya kwi podcast bayifaka kwisolezwe. Lesolezwe ke linomthombo uthembekile. Manje ngoba indaba ebucayi sebeyiletha manje ngikhetha ukuyiziba. Kodwa mawukuthi ngabe into ekhona sibabeke emkhulekweni ngoba ukugula akusiyo into yokudlala. Futhi angisazi ngisizathu sokuthi mangabe ade egula why kuzoza eindabeni kusuke kumayelana nani angazi. Kodwa ukugula akusiyo into yokudlala. Kodwa ngifuna ukunivezela lo mthombo othembekile wesolezwe. Ngo-2019 babhala ukuthi Yvonne Khanya angazi uma sekuphelele bani yeni Mseleku nobani noMangwabe kwathi ukhexile uMseleku kusho lo mthombo wabo. Kodwa lapha siya ku season 8 uMangwabe noMayeni bakhona. Bona basho kuma ngathi bayasiza abapromote ishow ngokuthi belethe indaba ezinegative ngoba vele sekusetshenzwa kanjalo kule social media. Kulezi zinto zeindaba sekufanele kulethwe indaba embi ukuze sizonaka lo umnikazi wendaba. Sekusebenzisa izinto manje seyihamba netrauma nesidubedube nje izinto ezingezinhle izinto ezinegative ukuze sinake lo oze ngendaba. Ngiyathemba nje ukuthi abayenzi leyo nto ngoba i-wrong mabezoyenza ngokugula. Hawu kodwa umthombo othembekile uMangwabe nangu khona.
Kwigumbi lamakhosikazi sonke sawubona season 1 uqala uzoyophela nokuba ishow yakhona asilandelanga udu. Kodwa bathi befika sabona ngisho kuma promo akhona izithombe uMangwabe engekho. Isolezwe leli lithatha lento lesisibonayo bayikhandela istory sebekhomba umthombo wabo othembekile. Njengoba uMangwabe vele wayengekho kwizithombe zakwigumbi lamakhosikazi kade kuThando Nesthembu seshilo vele ebadikilile. Nomunye uzowakho umqondo wokuthi cha uyashiya kuMangwabe. Ngoba vele kusukela ku-season 4 abaningi kuThando Nesthembu babuye ukuzolalela ukuthi uMangwabe uthini. Asho-ke abanye besho ukuthi akakwazi ukulobe imemezela lento phakathi ukuthi uyayenza noma akayenzi. Isolezwe-ke leni lomthombo othembekile hayi bengathathi izinto ezibucayi befune nabo ukuba yiphepha elinjani. Ngisakhumbula isolezwe egazi langithengisa iphepha lokuthi uJezebel kwakuJezebel onangaki uJezebel ona 86 ya kodwa nje kwakuyiminyaka ephezulu ngase uJezebel. Ngaleso sikhathi futhi kwakusadume le culo uJezebel la professor ngazi nobani uJezebel mina nginentombi ethanda o DJ ya. Mase ngifika ekhaya ngathi kodwa ihaba elingama sengiyafunda umama lona ngazi ngathi wahamba wasebenza kodwa washiya ingane. Yabona indlela sebebhale ngayo mina sengifuna ukwazi ukuthi hayibo ngabe ngithatha uJezebel wakwiculo ngizoqhathanisa nalo Jezebel lo ukuthi 86 or 18 lapho Jezebel. Manje ngibuza ukuthi hayibo engenziwa yini ugogo emdala abe nalezo indlela lezo zoJezebel uthanda o DJ. Nami nje ngithenga ngalokho iphepha ukuthi ngizofika ekhaya ngithola ukuthi sithini isimo sagogo nobuJezebel bakhe. Isolezwe nje yawu cha mhlawumbe angazi ilanga kodwa isolezwe linamanga kakhulu. Isgaxa nje isolezwe into sebesebenza ngayo bayayifanela nje nama-gossip page nathi. Ngathi kudala cabanga uJezebel wanini uJezebel oprofessor. Ngathi nje ngifika ekhaya ngilindele ukuthi ngizothola indaba leyo yaJezebel. Ngathola ukuthi ugogo lo angazi ingane yakhe wahlukana naye kanjani kodwa ngathi useyitholile-ke indaba ethini. Hayibo kwavela kwaba yisitori esibandayo. Sengilapha phezulu ngifuna ukwazi ukuthi umuntu omdala wenziwe yini le mfakela uJezebel ena 80 bani iminyaka. Imithombo ethembekile yabo-ke solezwe. Hayi leli phepha leli abakhethi ukuthi bafuna ukuba yiphepha noma bafuna ukuba i-gossip bani. Kodwa-ke kungadlalwa ngokugula Nkosi yami. Ukugula kuseyinto yokudlala ngayo. Akusiyo nje futhi neyokwakha ilona neyokufuna ukutrenda. Indaba ezibucayi phela lezo. Kodwa mawukuthi isimo esifana naleso sikhona sibabeka emkhulekweni. Bye.